Wakhona omnye umfana beyigqila bebathathu, beyigqila bebathathu, labafana beyigqila bebathathu. Kwaphathwa lesigqila, gama lakhe lalinguThabo. Bathengwa ezweni ngoba igqila neziboshwa beyithengwa, bathengwa bayoba yigqila kade beboshiwe, begwetshiwe. Ziyathengwa kuyiboshwa qala, beyithenga kuyiboshwa mayigwetshiwe iminyaka eminingi. Bathengwa bakwelinye ilizwe, bafike bahlala, baba zigqila, basebenza. Kuphakathi kwalezigqila ukuthabo wathandwa inkosi, wazosebenza endlini yenkosi, wasebenza endlini yenkosi, waba into enkulu enkosini. Wakhohlwa ukuthi uyisigqila, wabona yonke into edla kamnandi. Ngelinye ilanga laba bevela khona kwalethwa a fact check, kwathiwa bazothengwa, babuyisela back ezweni labo. Kwathiwa yonke into yabo abantu, ubugqila buphelile, kwabhatalwa. Kodwa uThabo ngenxa yobunomfonomfo angafuna ukuhamba, kanti uyisigqila. Wahlala uThabo. Kwathi ngelinye ilanga inkosi le uThabo kade eyisebenzela yafa. Yathi mayifa inkosi, mayingcwatshwa, ingcwatshwa yodwa. Kwadiscusswa phakathi neviki, kwathiwa ubani ozondlalela inkosi? Inkosi mayizolala engcwabeni kufanele kube khona ofayo. Kwathiwa kwathi kuyabheka emagameni egqila, kwathola ukuthi ayisekho. Kodwa kwathi mabheka, kwathi omunye ukhona esasala ngephutha, sesikhohliwe ukuthi siyisigqila, gama laso nguThabo. Bathi mabheka, kwathiwa oh, uyena esomthola. Liyaqhubeka iviki, uyasebenza uThabo, kanti akazi ukuthi mene mene tekelo ufasini, akazi ukuthi insuku zakhe ibaliwe. Asambe, wafika umngcwabo, the kusemngcwabeni Thabo bona abantu besondela kuya kangazi, kanti kubhaliwe, uhamba nombhalo, umbhalo owabhala ensimini yase-Eden. Bambamba Thabo ngelanga lomngcwabo, egqoke kahle, egqoke isuthi. Bakhumula ibhantshi, bakhumula uthayi, bakhumula ishirt, bakhumula iskipa, bakhumula icathulo, bakhumula amasokisi, bakhumula ibhlukwe, bakhumula ne-underwear. Kwambule kwasale nje, waye kwasengibuleka izwi kimi lithi amagugu alelizwe shiya lamagugu bo, amagugu, amagugu alelizwe, alelizwe ayosala. My God, bambamba, bambulala, bafaka, bamfaka ethuneni ezwa, wagqitshwa ezwa. Kuyamsiza ngantoni umuntu ukuzuza izwe lonke? Lezi zinto oyikhathalele ezikwenza ungamthandi uNkulunkulu, nale mali lengafuna ukunikela ngayo, bazosala bebangisana ngayo.